Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazwibela eIthonga ngomhla ka-12 January. Hey guys, kubi uNtanzi-ke usemane nje wasiqhumisa ngempela isibhamu wahlaba enyameni kumakhumalo. Ushaye nje esiswini impela endaweni ebucayi, wamane waphelelwa umoya same time umakhumalo. Ubeloke ezama ukuphefumula kubonakala ukuthi kunzima, lapho uNtanzi ubeloke eyithakazela ethi ya, ifa mfazi, ulandelele ndodanyana yakho kanye nendodana yakho le ohlezi uqhosha ngabo. Yabona nje wena awungiboni kakhulu emphefumulweni, ukwazi ukuthatha impilo kamfowethu. Uyazi ukuthi umfowethu bekade ngi-close kanjani naye, ayikho into ebengingayixoxa naloya muntu. Ubekade eyihlombe lami lokukhalela, wena uyamamuka umphefumulo wakhe. Kuthe kusanjalo guys, kwaqhamuka uSanele. Lapho kuSanele angazi nanokwazi ukuthi wazi ngani ukuthi khona inkinga lapha koMagwaza, ngoba ufike sefika nephoyisa uSibiya. Hhayi, iphoyisa limane lamkhomba ngesibhamu kuNtanzi ngoba phela bevele naye esiphethe isibhamu. Wamane nje wathi uNtanzi, futheka wena, futheka wena. Wathi hayibo Ntanzi, ngithi beka leso sibhamu phansi, ukuthi ngithi futheka, hayibo. Sanele lapho guys umane nje wagijima wayobamba unina kuqala, embheka ukuthi ngabe usesimweni esibucayi kangakanani. UMakhumalo nje usho ngezwi elinomoya ophansi, ngisize, ngisize. Ayibo guys, uSanele umane wathi fonela i-ambulance, fonela i-ambulance. Hayibo guys, lapho-ke uNtanzi ubeloke embuka kahambe uMakhumalo, ebalisa ngenhliziyo ukuthi ish, kungcono kube mhlampe umshaye ngamahlandla amaningana eyinhlamvu, ngoba phela nakhu usaphila lo muntu wesifazane bekade ethi uyaqeda ngaye. Guys, akupheli-ke lapho. uNtanzi-ke umane wathi ephoyiseni, lalela la wena, ngithi ngifonele indodakazi yami kuqala before eboshwa guys. Ufonele uZama, wathi Zama, ngiyaboshwa manje. Wangachaza into ey'ningi, waqeda wavala ucingo. uZama-ke guys umane watatazela lapho ekhona, engafuni phela ukuphunyuka ubaba wakhe. uNtanzi-ke bamqhubeleke bamyisa ngaphandle, kodwa uthe engakaphumi emnyango wabuka uMakhumalo, wathi yabo wena mfazi, uyiqalile le mpi kodwa izophethwa yimina. Wamane wathi uSanele, hey fuck off wena, khipha le nja la. Eshe ephoyiseni, nangampela guys bamkhipha. Hey, uZama-ke uzamile ukufonela abameli, hhayi bamchitha bonke abameli. Walinda uphinda-ke ukuthi azomxazululela iy'nkinga-ke zakhe, ngoba uhleze vele umxazululi wey'nkinga uphinda. Ube kufika nje uphinda wathi, Phinda, angeke ngikwazi ukuthi ngivumele ubabalale lapha ejele, kuzomele senze iplan, kuzomele sifonele abameli. Wathi uphinda, eyi ngebhadi nangeshwa-ke angiboni ukuthi sizokwazi ukuthi simsize ngalapho. Wathi hayibo, ngeke phela kuzomele noma sithenga iphoyisa, angithi nathi sike sakuthengela iphoyisa waphunyuka nawe ejele. Wathi ngeshwa nangebhadi-ke izimo ayifani kulokhu. uNtanzi phela umane wambhoboza wamqeda ngemvula yey'nhlamvu uMakhumalo, futhi bekukhona ofakazi, inqwaba yofakazi. Wathi kasibacime-ke labo bufakazi, phela ikhona indlela esingenza ngayo, sinemali, asisebenzise yonke imali esinayo. Ngeke ngikwazi ukuvumela ubaba wami mina lale ejele, ngilahlekelwa abantu abaningi kabi empilweni yami, ngeke ngize ngivume ukulahlekelwa nawe baba. Ngeke uMpangazithi ngiyamdinga mina uMpangazitha. Hayibo guys, waphinda wamane wagwinya amathe ebona ukuthi uZama phela manje usecela the impossible. Guys, akupheli-ke lapho koMagwaza-ke kufika u-Ayanda-ke naye ethi usayahambela kamnandi nesoka lakhe uzovakasha, methi nhla, hayibo unina kyambula kembeswa la. uManxebanxeba udutshulwe uNtanzi, umane wahayiza wathi ma, kwenzenjani, kwenzekeni Sanele. Wamane wathi nje uLungelo, hayibo alapha amathawula, kwathiwa upstairs. Wabe gijima uLungelo guys, wabuya nethawula, wathi mbekeni ngecele, okusho kona ukuthi ubhuti ngathi unolwazi oluncane lokuba udokotela. Nangampela bambeka ngecele uMakhumalo. Hhayi-ke kwalindwa i-ambulance. Guys, onjinji-ke benonkosikazi wakhe kuNokwanda bafika emva kwendaba, kodwa-ke igazi bekade kusofa guys naphansi. Eyi, belikhuluma indaba guys, ngisho uMakhumalo esehambile wayise esibhedlela, kodwa ngendlela bekugcwele ngayo igazi bekade kuxoxa indaba enkulu ukuthi ayi ulimele ngampela uNtombomo. Umane wabiza bonke onjinji uNokwanda wathi, awu bonjinji nikuphi makunje, nithule nithini mekwenzeka izinto ey'kanje emzini wenu. Kubonakala nje ukuthi ayi kumuncu guys koMagwaza, kuyambula kembesa. Akupheli-ke lapho, ngapha le kuwudladla kufike imposi-ke lize phela kuyindodana yabo uLungelo. Leli posi-ke lilethwe uMbali. uMbali-ke guys bekade
embuza phela uLungile ukuthi kungani uzuthole incwadi eposini kanti awunayo yini i-email, kodwa kubonakala nje ubhuti ukuthi akekho interested kule ncwadi le, kodwa futhi-ke uyafuna ukuyifunda ezwe ukuthi ithini. Ucela uMbali ukuthi amshiye-ke amshayise ngomoya ukuze ayifunde yedwa. Uthe nje meyivula, ayi, kwatholakala ukuthi leli posi lilethe iy'ndaba ey'ngamjabulisi neze. Ayi, lapho nomngani wakhe ubelokhu ebhizi emtshela ukuthi unyaka musha mngani wami, umisa kanjani? Mina ngiyahamba ngibuyela eDurban ngiyofunda, wena athini ama-plan? Kubonakala nje ubhuti ukuthi hhayi, yena usathanda ukuhlala ezulwini adle ubumnandi, aphuze utshwala, like nje azenzele umathanda ngempilo yakhe. Guys, uMbali kuthe nje sathi uyaqoqaqoqa endlini yakhe uLungile walithola-ke leli posi walifunda, wathola ukuthi ubhuti uthola isikhala sokuyofundela ukuba udokotela. Wamane wahayiza-ke uMbali ejabula phela ukuthi sezoba imbili iy'fundiswa laphaya kodladla. Ayi, kuthe mekufika-ke uLungile endlini-ke, hhayi, esathi uyamhalalisela kwamane kwabonakala ukuthi injabhiso ibhale ebusweni, ubhuti akaneme ngokuthi uthole leli thuba. uMbali uzamile kumgqugquzela umfowabo esho ukuthi hhayi bo, kuzomele uhambe uyobhala i-test wena ukuba udokotela into enkulu kabi. Wamane wakhuluma iqiniso uLungile, wangamane nje wabhacisa, washo kahle ukuthi mina ngifuna ukuhlala la esigodini ezulwini, ngihambe ngiyozingela, ngiphuze utshwala nje, ngifuna ukuphila impilo yami nje, futhi nje angifune umuntu ozongiphazamisa. Ha, uMbali wathi ufuna ukuyozingela onogwaja, ufuna ukuphuza utshwala, unekusasa eliqhakaze kangaka, hamba ubhala i-test wena. Wathi yeyi weMbali, nake iy'ndaba zakho, angingene ey'ndabeni zakho, phuma kwezami-ke nami. Okokuqala nje ubhizi loku ukhuluma nami nje lokuthi angiye esikolweni ziyakuhlula iy'ndaba zakho. Umamezala wakho udutshuliwe laphaya koMagwaza, udutshulwe untanzi, awazi loku ubhizi unakana nami. Ha guys, umane nje uMbali wangabe sakhuluma, wangabe sapholisa amaseko njengomakoti, wafaka ingubo ehloniphekile waze wahenqa la esifubeni guys, waqonda ngqo phela la aganele khona eyobheka ukuthi isimo sikanjani. Hambile-ke guys-ke uSanele wayesibhedlela, wambona uMbulazi, uthe mebuya ubebhocobele, wamane wabuza, wayijijela embhedeni wabuza-ke uyise uMuzi, wabuza nomfowabo uBanele ukuthi bathuli bathini uma ukuthi uMbulazi ulinyazwe kabuhlungu nje emzini wabo koMagwaza. Uthe baba Banele, kanti nilaphi makunje? Kudala nginibiza nifuna ukusabela, yini ningiyekelele kanje, yini ningilahla kanje? Hhayi, uthe sabalisa kwabe kuqhamuka uMbali, wamtshela ukuthi khululeka, uma wakho uzovuka, qina, strong, makhumalo uzoyilwa le mpi uzoyinqoba. Hhayi, wamane wathi nje uSanele, mina engikufunayo ngifuna ukuyiphiniselela untanzi uzokhokha. Wathi musuloku ucabanga ngokuyiphiniselela manje, cabanga impilo kaMbulazi, uyena kumele siqale simbone ukuthi uyalulama yini, khohlwa untanzi. Hhayi, washayisa imali esincane uSanele, kubonakala nje ukuthi uzama ukupholisa uMbali, kodwa ngaphakathi enhlizweni ubovu tibhu, ufuna ukuthi amqothe untanzi ngalento ayenze kunina uMakhumalo. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile, niphasela amazwibela eIthonga ngomhla ka-12 January.